senkosi kwaziwe ngelika Mreva. Namhlanje silapha eMgandeni High School esikoleni silapha endaweni yaseNembe. Mthembu Mbuso lo eMgandeni Secondary School TLO Teacherizing Officer wabafundi. Mina nguSibahle Makhoba. Igama lami nguZisana Wandlovu. Ngifunda khona la eMgandeni High School. Silapha eMgandeni siyabonga Mreva Media nalapha kumalume ukuthi begqugquzele ukuthi bezama ukuthuthukisa umphakathi. Njoba silapha nje eMgandeni Mreva Media sizoletha umnikelo lapha eMgandeni, umnikelo oyiqathulo kanye namasokisi ezingane zesikole. I-program yethu ke le esiqalile yokuletha iqathulo ezikoleni ngingathi into eyaba semcabangweni mhlawumbe I think kwaku-2021 kuyasilekelela kakhulu because kunikeza abantwana i-opportunity yokuthi befunde bezizwe befana nabanye. Kusho kukhulu kuthina kuyasibhogozela ukuthi sizwane nokufunda umuntu angahlala ekhaya ngoba nakethi khona shoda ngakho. Lento abayenzayo isho kukhulu kuthina ngoba abafundi abaningi sebezosizakala ngoba sazi bonke bafema ekhaya angahlukene and amanye akwazi provide into eningi. Siyabonga kakhulu ukuthi bekwazi ukulekelela abafundi sikwazi nathi ukuma phambi kwabo bephelele befana nabanye abafundi. Bonke osomabhizinisi ababukele uMreva Media ukuthi nabo babuyise emphakathini bangagcini befaka okwabo. Eyangigqugquzela ukuthi senze le program kanjena ngisho ukuthi ukubuka sikhula ukuthi vele sithi masikhula vele isikhathi uyibona izingane ukuthi ayinaso iqathulo kahle ke ikhona ke nokukhuliswa ke abazali ngoba nje ngikhuliswa ugogo nje ekhaya ukuthi ke beke besho ukuthi nje nasesontweni futhi beke besho ukuthi nje ukunikela kuhle nokubuyisela kubantu kuhle kakhulu futhi so lokhu kwangigqugquzela noma futhi kwangiphusha ukuthi ke anguwenze lo mnikelo lo ngoba amandla akhona amancane sengikwazi ukuthi ngibe nawo so nje ilokho bokungiphusha kakhulu. Abantu asebephumelele engakudlulisa kubona ukuthi lento engayisho kakhulu ifuna ukuthi ube nothando lwayo. Umyalezo ngawusho ukuthi kubalekile ukuthi mase uphumelela ungakhohlwa umphakathi okulekelelile nawe ukuthi ukwazi ukuphumelela ngoba nawo Mreva ebuyisela emphakathini athi usesikoleni la afunda khona. Ngoba uphumelelile singacela ukuthi besize imphakathi ikole eseduze amasondo la babona khona ukuthi kudingakala usizo singajabula ukuthi benze kanjalo ngoba nabo kuze bephumelele khona ababasiza ukuthi begcine befike la bafike khona. So ngathi nje abaphumelele siyafisa ukuthi bakwenze nabo lokho nangendaweni abangakuzona ngoba lo msebenzi kanjena ngoba nathi sisebenza siyimedia nje siqashwa wona umphakathi usukusiqashile so kuhle lokho ukuthi ubuyisele kulabo bantu futhi ubuyisela ngento futhi ezobasiza abantu kwazi ukuthi baqhubeke nezimpilo. Siyabonga kakhulu enicabanga ukuthi nizosilekelela kubafundi sifisa nabanye ukuthi abanakho bebuyisele khona emphakathini. Kule program yethu besingakabi nabo abantu mhlambe abasixhasayo ngizothi okwamanje ngisayenza ngalendlela yokuthi ngiyenza ngothando because uma ngiyoyenza angakathanda ukulindela abantu ukuthi khona umuntu ozofaka ngoba lonto iyongenza ukuthi ngingenzi lenkonzo ngendlela engifisa ukuyenza ngayo mina ngoba ngisho ukuthi lento ihamba ngothando. Akukho ezepolitiki exhase lolu chaso lolezicathulo esiphethe lapha kodwa kusuka othandweni kaMreva Media ukuthi alekelele umphakathi wangakubo nathi siyacela kumphakathi naye umchase umnikeze imshado ukuthi azoyividorize uzezokwazi naye ukuthuthuka buye buyisele emphakathini. Kodwa engakudlulisa ukubonga komunye ubhuti okwazile ukusilekelela igama lakho ulwazi okwazile nje ukuthi afake imali kulonyaka okwenza ukuthi sikwazi ukuthi sithenge izicathulo zo-13 sakwazi ukuthi futhi sithenge namasokisi futhi awona u-13 futhi ey'ngane so lokho nje ngikushaya ihlombe kakhulu ukubonga lo bhuti ngoba wangifonela nje wangithinta wathi ukawubone lo msebenzi lo so
ucela ukuthi kube khona imali ayifakayo, so lokho kwangijabulisa kakhulu. So ngingasho ukuthi kulokhu uxhaso lubile khona. Noma ngingakabikho ningi kakhulu okulindelekile kwiMreva, kodwa ikhona ukuthi-ke okungifisa ngeMreva Media, ngiyafisa ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ikhule ikwazi ukuthi iqashe nabantu bakhona nasendaweni. Bengithi iqashe nabantu ngoba phela kuyimedia leni iyadinga ukuthi ube nabantu abasuke bezoba khona ukuthi balekelele. So nje lokho ilokho enginakho engisafisa ukuthi ngikuhlele lokho ngikwazi ukuthi ngikwenze. Siyadlula futhi lokuxhaso lusazoya naseMgandeni Island eyinsukwini. Seke sishort sokwenzana kodwa nje sizoqhamisa emphakathini ukuthi konke lokhu uthando kaMreva Media besixhasa nezinye inkampani ezincane njengomalume nabo ukuthi befake ephaketheni isandla ukuze kuzoxhaseka lapho. Into engenza ukuthi iMreva Media kule program eyenza yokunikela ngezicathulo futhi engakwazi ukuthi igcine futhi ikwazi ukuthi inikele more ngezicathulo, mhlawumbe iphinde futhi ikwazi ukuthi na abanganayo amashesi bakwazi ukuthi kwenzeke into ekanje, because akusizona izicathulo phela abashoda ngazo, but kukhulu kuningi, abanye uniform abanayo yonke lonto. So esicelayo siyacela ukuthi iMreva Media ngoba since ingabantu abashuthayo nikwazi ukuthi nisicela nisize ukuthi abadinga ukushuthelwa ama-bookings akhona. Lokho ikhona vele ukusilekelela silekelwayo lokho ukuqashwa kwabo abantu, ingakho siphinde futhi sikwazi ukuthi sinikele futhi ngoba lento siyithola from kubona abantu. So nje singasho ukuthi siyacela niqhubeke niqashe iMreva Media, nathi siyathemba ukuthi into yenu ezobe sinishuthela yona siyenza ngendlela. Emazweni okubonga ngibonga kakhulu uMgandeni High School ukuthi ungivumele ngize lapha. Ngiphinde ngidlulisa ukubonga nakulwazi ukwazi ukuthi asilekelela ofaka uxhaso. Ngibonge nje kubafethu bengikhulumisana nabo. Ngibonga kakhulu i-team yami engihamba nabo la. Ngihamba noMngomazulu kaZulu, ngihamba noSizwe Ngema Vivid Pictures, ngihamba noMbuso Mthembu abamazi ngo-K2 i-videographer la ngempela. Ngihamba laphana no my brother khanyisani wami Mngomazulu futhi naye. Ngidlulisa futhi nokubonga nakwimalume driving school ukuthi ibe ingxenye yethu yokuzonikela la ekhaya ngezicathulo. Siyabonga.